Inamandla lengoma kaMlaba le. Inamandla ngempela yangoma leya. Inkinga phela ezinye izinto ngeke sakhuluma ngoba phela ziyosifaka ekukhulumeni kodwa nje hayi. Hayi umshubo. Yaphile kodwa chawe. Sayibambile futhi ngezwe ngapho kini. Hayi mfowethu, hayi siyancenga sikhwehlela siyakhwela. Hayi no, kuyajabuleka kakhulu makunjalo. Ikuphi indoda? Hayi ngisendlini nje lapha egumbini likamkhulu la engicasha ngakhona ngapha ko Richards Bay. Oh, kule emakhaya. Ya, ngisase ngapha emakhaya kodwa nje ke ngizoqhamuka ngapho ngaseGoli kungekudala nje ngoba kunomsebenzi okufanele ngiyowusebenza laphana ngapho phezulu. Oh, okay. Hayi. Thina sesahlala khona eGoli ngaba. Oh, sekwaba sekhaya. Hayi impela eGoli phela ila sitokoza khona manje njengoba isimo sinjena nje kubhedya kunalesifo lesi. Hayi sizama ukubamba ngayo yonke indlela esikhona impela ukuthi yonke into ihambe ngendlela. Konke okungenayo kungena. Hey manje ukuhlala le emakhaya kuyosibulala kakhulu. Hayi kodwa ke ngoba uyafika nangapha ngasemakhaya ngoba ngihleze ngithi njalo nje kuseni mangivuka lapha hayi kulomabona kude wami uhlezi ukhona lapha upheli lapha. Angithi manje sizama ngayo yonke indlela impela ukuthi sibe seduze nabo abantu bakhona ukuthi basibone. Benginalo mfana nje omncane lo inkosi yamagcokama khona manje la. Bengimphethe la ku channel indaba ibizilo. Oh kungigejile ke madoda yazi ngibonile. Ya bengibonile lapha la ku status sakhe ebhalile angazi ngilibele kanjani bengithi ngizochecka lapha kodwa nje ke ngizoke ngicheck ukuthi angeke ngize ngikwazi ukuphinde ngiyithole back ngoba maka addict channel ngize ngakwazi ukusetha ukuthi ngi-rewind ngikwazi ukuyithola. Yeah, hayi besishubisa impela besishubisa lapha ku channel manje. Hayi no, ngiyolishaya nje ikhwele noma ngifika ngaphoya ngaseGoli ke sihlanganeni nje ke ngoba ngicanti kuhle kakhulu okungaphuma. Makuthiwa nje kuhlangenwe nje kushawa into emnandi sidume sonke nje ngalelo la. Hayi kodwa ngabe inamandla lengoma kaMlaba le. Inamandla ngempela yangoma leya. Inkinga phela ezinye izinto ngeke sakhuluma ngoba phela ziyosifaka ekukhulumeni kodwa nje hayi. Iyasho bengicula nje naye umfana omncane la khona manje sosinyama lapha ngaphandle silo sivume njalo ngiyasho ngithi le ngoma inamandla ngempela le. Yiko phela ukuthi ayizange ithole lokho kuyaphambili. Lokho nje kwaba inkinga kodwa sengiyeke ngithi uma ngichazela umuntu ongazi ngithi hayi ngasuke ngayigcoba kakhulu insipho lengoma mhla ngiyigeza bathi bayibamba yashelela angazi yashelela kanjani. Hayi ngizwa kahle kabi kodwa iyaphila le ngoma le inamandla imnandi kakhulu ngiyithanda ngempela. Hayi no siyabonga kakhulu futhi kukhulu kakhulu nje lokho ngoba senizinkakhe sezindala kakhulu emculweni so uma ngabe kuukuthi into esiyenzayo ibonakala nakunini ukuthi inhle fanele siqhubeke kakhulu sikwenze size sikwenzayo so nje kukhulu kakhulu kumina lo. Hayi imnandi kakhulu qawe imnandi kakhulu ngawuthi inde kwakuyoba ianthem ngempela yabona amakhuluma ngengoma ekubizwa ukuthi kuba ianthem impela kwakuyoba yiyo leya yiko phela ukuthi mhlawumbe indlela yokuphusha neyokuveza ingoma ukuthi ifinyelele ngokwanele ebantwini kuba nzima kunokushaya uthola ukuthi ingoma
iyona ngqo abantu bayayizwa bayayithanda, kodwa ngenxa yokuthi mhlawumbe ayifiki ngokwanele endlebeni zabo ebese uthola ukuthi ingoma igcina ishona phansi. Kodwa uyabona le ngoma le inkulu kakhulu, ngiyacabanga ukuthi nawo wonke umuntu osayizwile ayideleki impela la endlebeni, imnandi ngempela. Hayi no, siyabonga kakhulu. Lona nje ke ngicabanga ukuthi kuningi engikufundile even ngayo, njengoba nje ikwazile ukuthi yona ibe yilento eyiyo mangabe ithuleka. Kodwa manje mangabe sekufika la esigabeni sokuthi ihambe izifike la kufanele ngabe ifike khona, ziningi kakhulu izinto ezingishayile, nengicabanga ukuthi kuzofanele ngishifte. Angiyeke ngingathandi ukuthi mina mangabe kukhona ukudliwe ngikutholile bese ngikhomba abantu abathize ukuthi obani nobani, ngifisa ukupick up ngithole lokho bengingenakho, ngiqhubekele phambili, ngibona ukuthi ngokuzayo uma kuphinde kuba nesimo esifana naleso ngiyophuma kanjani ukuze ngikwazi ukufikisa ingoma la kufanele ifike khona. Ya, ngoba phela ngabe uyabona empilweni mangabe ubunzima bungekho ungabazi awuboni ukubaluleka kwento. So ubunzima esitholayo, ingqinamba ezisiphazamisa empilweni, ngicabanga ukuthi yize ezenza ukuthi ngaso sonke isikhathi sihlezi silwa ngamandla, sifuna mhlawumbe ukuprove izitha wrong, ngoba phela isikhathi sokunqoba isithi impumelelo kuphela, akubona ukuba ngumsindo naso okwenzani. Isitho sinqoba ngempumelelo kuphela. So kuko konke okubi okwenzakalayo kumele kukwenza ukuthi ube namandla, uzama ukuphusha ngamandla uye phambili ukuze ukuthole konke lokho okufisayo, yabona. Hayi kunjalo. Ya cha, hayi kodwa kayimnandi kakhulu ingoma, cha imnandi ngempela yi. Hayi. No, ngicabanga ukuthi nje ngizozama impela ukufaka nje umfutho omningi kunalo nangokuzayo, ukwenzela ukuthi ngoba sengiyibonile into ejatshulelwa abantu, ngoba yona yebo iminyaka sikhona endimeni, sithe kuba mninganyana, kodwa ngiyakhula usuku nosuku. Indlela ebengikhompoza ngayo phambilini ayisizufana nendlela engikhompoza ngayo njengamanje, ngoba sengiyaye ngithi uma ngiculile bese ngibuka ukuthi abantu baresponda kanjani kuleyo ngoma leyo engisuke ngikhiphe ngaleso sikhathi. So njengoba nje le ikwazile ukuthi inyakazisa abantu kangaka, ngicabanga ukuthi ngiyobambelela kukhona ukuthi ngihleze ngikhompoza noma ngingaseza ukufanisa exactly ukuthi kufane nalokho ebengikwenzile, kodwa ngiyozama ngayo yonke indlela ukusondela kulokho abakuthandayo abantu, khona ngizohleze ngenza okuyikhona. Hayi cha wena kithi hayi akukho okudlula lokho impela, akukho okudlula lokho. Thina singamabhinci impela, noma sicula phela lo mculo lo omunye bengidlala ingoma yakhona ku-YouTube nje khona namhlanje mina bengidlala impela. Khona netlip nyane encane oyifakayo lapho usestage, ungena estage angathi uthi akiwe laphayana. Hayi iwumhlubo kakhulu, imnandi kakhulu mfowethu. Asibekezeleni nje, sibambeni ngamandla, siqhubekeni siye phambili, yabona. Hayi no, siyabonga kakhulu nje amazwi. Ngiyakhuthala kakhulu, mina ngumfana olalelayo kakhulu, ikakhulukazi mangabe obhuti abafana nani bekwazi ukuthi befaka uvo lapho neziyalo ezithize nje nokugqugquzela umsebenzi. So ngikubona kukhulu kakhulu kumina, ngoba ngicabanga baningi abantu abalifisayo ithuba elifana nalelo lokuthi abasuke bekwenza kuze kufinyelele nina nikubone kukuhle, nini nikwazi ukufaka amagama athize khona, kodwa uthola ukuthi akwenzeki. Hayi mfowethu, akunankinga futhi. Hayi bengithi ngibonge nje, imnandi ingoma, siyayizwa njengoba kutshela ukuthi sinomfana besibhraya inyama lapha ngaphandle siyivuma nje. Manje sibhraya inyama lapha ngaphandle, naye umfana lo siyivuma lapha ngaphandle, ayibona leyo nto leyo. So ingoma imnandi kodwa siqhubeke nje, siphusheni siye phambili, konke kuyogcina kwenzakele mangabe sifaka amandla. Hayi no, siyabonga makhulu amagama. Okay, qawela mayuphile nje. Uzweke bhuti, ngiyabonga kakhulu. Ngizolishaya nje ikhwele noma sengikhona ngapho ngaseGoli, sihambe sidibaneni nje siqhubeke nazo izinto ezimnandi lezi ezijabulisa abantu.
khululeka bhuti, khululeka womemeza noma kunini ngiyosabela. Hayi no, siyabonga kakhulu. Shafu wethu. Awuzwe. Sayazi